Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sixoxela izindaba ezifika ngaso-ke isikhathi uGodole-ke ushiya ngalazi kuwona-ke amalungu aphezulu laphana kuyona-ke i-ANC emva kokuba kade kuyiyona laphana-ke i-memorial service yakhe-ke laphana-ke uDavid Mabuza mbukeli-ke uthi-ke uGodole kuyona-ke leya memorial service bekukhulunywa ngegama lakhe-ke laphana-ke uZuma kanye nalo-ke iqembu lakhe laphana-ke i-MK mbukeli-ke umkhonto wesizwe ngaphandle nje ukuthi ngumushele-ke isikhathi mbukeli-ke ake ngiyishiye nayo-ke ivideo yakhe-ke uGodole-ke ngesikhathi-ke eshiya-ke angalazi kubona-ke abaholi bayo laphana-ke i-ANC mbukeli-ke bese uya laphana-ke comment section sizovula kumbukeli ukuthi-ke ngabe-ke bekufanele yini-ke uGodole-ke akhulume kanje kule video engizothi kushiye nayo njengamanje. Siyabonga. Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodole umfana udaba-ke niyalwazi. Cha ngithi ake ngikhulume nalezi ehluleki ze-ANC zabaholi be-ANC zalamakhehla nogogo ANC. Sondelani la. Ngithi nje ukunichazela ngomoya ophansi. Bengibuka i-memorial service kababa uDavid Mabuza. Nini nensukwini. Lapha kuleya memorial service mina ngazi ukuthi uma kune memorial service nisuke nikhuluma ngomlando womuntu nemisebenzi yakhe ade yenza. Nengicabanga ukuthi nehlulekile ukwenza lapha. Into eniyibonile nje ukuthi nikhulume ngegama likababa uZuma, likababa uNxamalala. Nengicabanga ukuthi ilona mhlambe linenza ukuthi nihole lapha kwi-ANC nidle kamnandi, nenze bonke lobusele nibenza lapha. Anginankinga-ke nokukhuluma kwenu negama likaNxamalala ngoba vele nje lokhu kwathi inhlo khulunywa ngaye lokho nalokho yazuma that lapha ku memorial service beku about lokho, but lokho bese nikwenza nikhuluma ngomama uNkosazana Dlamini Zuma kungibonise ngokusobala ukuthi abantu besifazana nibahloniphi futhi iningi lenu njengoba nisangene lapho nonke nje nisangene ni-leadership ye-ANC. Umlando kushuthi kamama uNkosazana Dlamini Zuma anwazi noma niyawazi nizenza iphukuphuku nje nizenza izilima, nizenza abantu abalimele engqondweni, nizenza nje abantu abanamakhanda angasebenza amakethayo. Angisibona ngake isidingo sokuthi nenze yonke le nto leya. Inkinga abaholi be-ANC sebephelele ukuthi bazothini. Niphelelwe onke lamakhehla agcwele lapha nezalukwazi niphelelwa yikho into engayenza. I-ANC file kwi-memorial service ayenzwa lento ade niyenza. Nenzwa nje ukuthi ngoba la amakhandeni baholi be-ANC awasebenzi isidalo ayamaketha. Ilento nje ade ngifuna ukunichazela yona. Asinankinga nokuthi uZuma ningathini ngaye, kodwa iwubulima ophindiwe into ukuthi ku-memorial service nifike nikhulume ngegama lomuntu nje ningakhulumi ngemisebenzi yomuntu. Ubaba David Mabuza ubengenayo nomsebenzi mhlamba ade yenza ngabe mihle noma mibi. Ayikho nje into ade ningayikhuluma mhlamba. Lana baholi be-ANC nonke ukusuka kupresident ukuya phansi amakhandeni awasebenzi aniwasebenzisa amakethe amakhandeni. Aze ngiyibone lento ade niyenza mina lapha. Khona omunye ade embona elokhu uyazi ngisho amakhehla amadala wezothi uZuma kithi hayibo kahleni bo, kanti aki-memorial service le baholi be-ANC ake nisebenzisa amakhanda. I-ANC vele senibulele niqedile. Ayikho into eningakhuluma ngayo. Abantu senibanyanyise kakhulu, abasanifuni. Lokho nje kufanele nikwazi kuhlala emakhandeni. Ukukhuluma kwenu ngoZuma angiboni ukuthi khona la kunisiza khona mina. Ngoba inkunzi emavava leya noma ungakhuluma ngayo kuze kusuphinde ukhulume ngayo ngakusasa ayinyakazi nje. I-militancy uma nje silinde nje lesigebengu esu-president we-GNU ukuthi sizoxosha esinye isigebengu. Asazi noma ukuthi mhlawumbe izigebengu zake zaxoshana nani, kodwa kangikho lapho. Bengilapho nje ukuthi ake nisebenzise lento baholi be-ANC. Ngiyabona ngathi manje seniphelele ushuni bafana, niphelele ushuni. Nofikile embalula abahefuza njalo bengazi ukuthi bathini. uRamaphosa must go. Lokho nje ngizokusho. Kodwa nina abaholi be-ANC
Hey moet gebreef tambagdag. Use your common sense, man.